Let's get izindaba zo1KZNTV ifundelo samukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili osukwini namhlanje. Uza nezinguquko Kumkhosi Womhlanga inhlokomo ukuvula umgwaqo kanti abazali bavala isikole eMgungundlovu. Isilo samabandla umesizulu kazwelithini sisike kuzoba noshintsho olukhulu emcimbini omkhosi Womhlanga wakulonyaka njengoba kuzophela ukuthi kube nezingxoxo eziningi kodwa ke kuzonikwa izintombi ithuba lokugida. Ekhuluma ke kwakhangela amankengane ngempela sonto ngangezwe lakhe uveza ukuthi umkhosi Womhlanga bafuna uheha abantu abaningi abasuka ke kwamanye amazwe. Isilo umesizulu kazwelithini siphinde sagcizelela ukuthi umkhosi Womhlanga wakulonyaka angeke ube nezinkulumo eziningi kodwa kuzoyekelwa izintombi kuba sigide ziphinde zicule namahubo. Isilo umesizulu kazwelithini sisokelisa ukuthi lo mcimbi sifuna ukwazi ukuheha abantu abasuka kwamanye amazwe uphinde ube isibuko sezwe. Asigcinanga lapho njengoba siphinde samema izintombi ube siphume ngobuningi bazo ukuzothamela lo mcimbi oqhakambisa ukuziphatha kahle kwezintombi. Kuzokhumbulela ukuthi ungangezwe lakhe emavikini adlule emkhosini wesivivane sikugxeke kakhulu ukuba khona kwezinkulumo eziningi emcimbini yaseNdlunkulu. Umhlanga zintombi useseduze umpekile thini zoba khona. Uzothi ukuhluka umhlanga kulonyaka. Kuzophela lokhu ukuthi nihlale nilalele thina sikhuluma ngoba njengoba angithini ngilalele ngiyakhuluma manje. Nale mhlangeni ngiyofuna ngilalele ngikhuluma nakho angeke senzeka lokho. Siyohlala nje sibe bahle sibhinqe sibuke nina njengezimbali nidlale nize nikhathale ngoba sifuna ukuthi nithi manje yolala nilale kuthiwa kulahle kusagile nilale nikhathele. Sizonihlelela ke kuhle nibatshele nabanye kukuningi okuhle sinihlelele khona ngenxa yokuthi lo mhlanga uzokwehluka ngoba sifuna ukuthi ube isibuko. Umhlaba wonke usibuke usibheke isizwe sikaZulu ukuthi sizigqaja kangakanani ngani. Nakulonyaka kulindeleke izikulungwane zezintombi ezohambela lo mkhosi Womhlanga obonakala uba nesasasa elikhulu nobanjelwa njalo esigodlweni enyokeni kwaNongoma. Lo mcimbi usingathwa njalo ngenyanga kaMandulo esigodlweni enyokeni kwaNongoma. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Kube yinjabulo kumalungu omphakathi asezindaweni ke ezakhela imbumbulo kufaka phakathi amanzi Mtoti, iLove, iAdams Mission eThekwini ngesikhathi ke kuvula ngokusemthethweni umgwaqo uR603 owakhahlamezeka ngesikhathi kunesikhukhula ngozi bandlela wangonyaka u2021. Amalungu omphakathi ke atshalizi kulezindaba ukuthi ke nakuba ke ubukho nomunye umgwaqo obusetshenziswa abephoqeleka ukuhamba ibanga elide kufinyelela kwesithuthi zomphakathi nobe kuba inkinga ke kakhulu kulabo ke asebekhulile uma ke beyemtholampilo. Kuqume imkikizo, amakhwelo kanye namahothi ngesikhathi kuhamba okokuqala izimoto emgwaqweni uMbumbulu Road nowaziwa ngoR603 eThekwini ngemuva kokuvalwa isikhathi esingaphezulu konyaka kwazise ubulungiswa. Amalungu omphakathi asebenzisa lo mgwaqo azwakalise injabulo njengoba ke ethi abesefile ukuhamba ibanga elide ukufinyelela emgwaqweni obususetshenziswa. Bengihamba kabuhlungu ngimdala ngihamba ngogibela estopini mangihamba ngiya eTohweni ngigibela estopini esidala le ngaphansi kwebridge ngizingekho imoto saqala angisazi unyaka ukuthi kwakubani unyaka uthi 2021 kufele li bridge sihamba ngiyogibela le ngize ngibe late ngisho kumlungu nawo ngibizile ngibizela itoho bengiphathe kabuhlungu ngaphela thina siyagula sesibadala sesabantu bakahulumeni kodwa uzihamba ngenyawo ngisho khona imoto beyizama cause beyijikala ngaphezulu mangabuza la kaShozi ingene ijike ngala ngaphezulu Adams College mekuthi uqhama ngaseLove bijika futhi ngala kaShozi la ngemuva kwamanje lo mgaqo ongale la beyihamba khona emsahweni umgwaqo busulimele kakhulu ngoba khamba nama-truck zonke iy'nhlobo zey'moto kube khona i-traffic manje basesilungisele lo mgwaqo emuhle futhi uvulekile-ke nje muhle asihappy kakhulu sijabulile. Lo mgwaqo
ngeminye yaleyo eyakhahlenzwa Isikole ngonyaka u2021 njengoba wasala ubhodlokile nokwaphoqa ukuba uvalwe kutholakala enye indlela ezosetshenziswa. Lokhu kwenze isimo sabanzima kakhulu njengoba ke ubuxhumanisa lezi indawo nomgungundlovu kanti ukulimala kwawo kuphazamiseke nokuhanjiswa kwempahla ngamaloli njengoba abesebenzisa wona kakhulu. Ukulungiswa kwawo kudleke umnyango imali ebalelwe ku25 million wamarandi kanti nakuba usuvuliwe kawukaphothulwa ngokuphelele. Ungqongqoshe womnyango wezokuthutha uncomeke lo mphakathi ngokubambisana nosonkontileka ukuqinisekisa ke ukuthi akuphazamiseki ukwakhiwa kwawo. Imali esiyifakile la ingango 24 million okwazile ukuthi ilungise lo mgwaqo kodwa futhi sibonga nje nabantu bangakhona endaweni ukuthi ngekhathi umgwaqo sokuvala senza i-detour ukuthi ungene ngaphakathi nabangaphakathi bakwazi ukuthi basibekezelele bazivumele imoto zihambe ngakhona futhi siyazi ukuthi nawo lo mgwaqo kade siwusebenzisa ongakhandelwanga ukuthi uhambe imoto enkulu ukhandela ukuthi uhambe imoto encane usu-affectekileke usulimele sizibophezela ukuthi ke njengoba usuphela lo sesiyongena kona siyolungisa ngoba kufanele ushiye njengoba wawusesimeni esi-right imoto zingahambi ngikhona zonke so siyafisa sibophezela uhulumeni kakhongolo so siqiniseke ukuthi uyayilungisa yonke imigwaqo yakithi le elimele sisaqhubeka khona manjalo uhlomuka njengongqongqoshe womnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni ugxeke izigameko zangempela sonto zokubulawa kubantu eMlazi nathi ke lesihlava silokho siqhubeke njalo nokuba ke inkinga esifundazweni. Ubugebengu ke akwenziwa abantu abasemkhathini or abase-olwandle kodwa benziwa abantu esihlala nabo ekuhlaleni. Amaphoyisa muningi umsebenzi omuhle wenzayo kodwa ewodwa ngakwazi ukuthi enze abophe bonke abantu kufanele amaphoyisa asenze nomphathi wakithi sisebenza nama-stakeholders ahlukahlukene ubukhosi abesonto sizokwazi ukuthi silwe nobugebengu ngoba izigebengu sihlala nazo uma sesiziboshwa ithina futhi esiqala sikhale sithi hayi lona akagangi kodwa sibe simazi kahle ukuthi uyaganga amaphoyisa noma nganda azaba yimiliyoni kodwa uma singeke sibambisane sisebenzisane nabo nomphathi wakithi ayikho into esingayenza kodwa sizoqhubeka njalo sizibophe izigebengu ngoba asifisi kube khona abantu ababulala abantu bahlale nabantu asabona abantu sokuyilwane lezo sibe deserve ukuthi baye ejele. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona mvubu eThekwini. Kuphazamiseke ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu iPhithini High School kwaMpumuza kulandela ukuthi abazali bevale amasango bekhala ngothisha ababili abangafundisi laba ke bathi kuze kube yimanje abafundi abayitholile imphumela yabo yangoNhlangulana bathi ke lesenzo sokwehlisa izinga lokuphasa kulesi sikole ekubeni liphezulu kanti ke kukhona nabazali abasebenzisa imphumela yabantwana kwisidingo sezenhlala kahle. Abazali babafundi basePhithini High School kwaMpumuza bathi sekunenyanga othisha ababili bengafundisi kanti namhlanje bavale isango lesikole. Othisha abawuthunja ababaningi kakhulu esababonile. Kuyimanje ama results ezingane asiwatholile grade 8 and grade 9. Kuyasikhathaza kakhulu ngoba kunabazali abasebenzisa lama reports isikakhulukazi ngosasa abayile abazoyithola idingo zeingane kaSasa ngenxa ama reports abasubmithile kaSasa. Uvalo siswami selvese laphela ngoba vele abafundi bafelile baqhubeka kanje bazofela kakhulu kunalokho abakufelayo ingakho sesitheka ke sesisukume kusashisa ngoba sibona ukuthi kubheka phansi ukufela kwabazali kwengane ukuthi ake sisukume manje sizama ukuthi sikuncenge sikuvimbe kungaze konakala njengoba kumanje isikhathi sonyaka ngicabanga ukuthi sonke siyasibona isikhathi sonyaka ukuthi isikhathi sidlaphi. Isigungu esilawula lesikole sithothisha mabasuswe asali ukuthi othisha babe kuma union kodwa kufanele ukuthi uthisha azi ukuthi yena uqashiwe iunion imfice ephakathi esikoleni so kuyasikhathaza ukuthi othisha bazoba busy nezinye izinto bangakwazi ukuthi bafundise izingane zethu. Siyacela nje udepartment ukuthi asisusele labo thisha ngoba sifuna ukuthi kuphazamise ukufunda kwezingane zethu. Isikole sethu isikole esiphasa kahle kakhulu esiphasa ngo100% kodwa simbona manje izinga lehla ngenxa yokuthi angazi noma mhlawumbe abanye othisha babona ukuthi ngoba nakho nampa abanye bahleli abafundisi nabo bagcine sebehlisa. Siyacela nje ukuthi department asisize asikhiphele bona labo thisha ngokukhulu kusheshsha. Upholi bendabuko
bugxeke ukuvalwa kwesikole. Isifiso somntwana oyinkosi njengamanje esokuthi izikole zonke zakaMpumuza ziachieve 100% kuma result amatric. Ngenhlanhla ke last year izikole ezu2 kaMpumuza zikwazile ukubathola 100% ngoba sibanga nalenkinga efana nale yokuvalwa kwezikole. Manje njengoba izikole zivalwa kanje kuba nedeleka kuzogcina kusiphazamisa kakhulu kule achievement ebesifisa ukuyiachieve somkhandla. Ikhansela lisinkinga izinyunyana ezingenisile kulabo thisha. Ngathi othisha bakhona la sebeyisathu modern bewothisha. So iyona into egcine isiphazamise ukufunda nokufundiswa. So siyafisa ukuthi sithole isixazululo kule nkinga ekhona nanokuthi ke isikole asikwazi ukuvalwa kanje because izingane khona ugrade 8 and khona izingane ezifunda ugrade 12 ezobhala ama trials kanje. Siyafisa ukuthi department ilekelele ngokuthi ithole isombululo kule nkinga ezoba khona ukuthi uzowenza kanjani going forward because asifuni isikole sigcina sesivalwa indefinitely. Othisha willing ukuthi kuxoxweni nabo kuhlalweni nabo but into efanele si understand siwumphakathi ukuthi ke ngeke ngayisho kade ngikhuluma nabo ukuthi akusona ispaza shop la ungavuka khona ukuthi uthisha akahambe. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal awuphendulanga kwimibuzo othunyelelwe yona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngikwaMpumuza eMgungundlovu. Uhlalo EFF kulesi sifundazwe uMongezithwala uthi ke lukho nophenyo lwangaphakathi seliqaliwe kulandela ukuputshuka kweaudio ekhuluma ke ngezizumbulu zemali ukuthiwa ke inikwe amakhansela eEFF kwaDukuza le mali ke ilinganiselwa ngaphezulu ka400,000 ngokweaudio ke kuthiwa ke yakhishwa umeya kanye nomphathi walomasipala ngoba bethi ke baxhasa EFF ngezokuthutha njengoba ke bekunomgubho weminyaka eyi10 obeke ngenyanga ke edlule eGoli kodwa ke kwabakhona amakhansela ayidlayo angaqasha amabhasi okuhamba. Kule audio kuzwakala owesilisa nowesifazane bexoxa ngodaba lemali okuvela ukuthi yanikwa omunye abaholi beEFF ngaphansi kwesifunda iLembe obuye abe ikhansela kodwa kuphinde kuvele nokuthi leyo mali yagcina ingasetshenziswanga ngoba abanye babaholi bahlukaniselana yona okuyinto enye eyenza abhodla umlilo amanye amakhansela akwaDukuza ayo iEFF. EFF KwaZulu-Natal iyaqinisekisa ukuba itholile ivoice recording ehhovisi elibhekelele ukuqondisa kwegwegwe esifundazweni nobuholi besifundazwe busayihlaziya ivoice recording ukuze bekwazi ukuthatha isinqumo esifanele nokuyisona sona. Siyaqonda ke kuba ukuze umsebenzi uhambe ngendlela sizocela ukuba abane evidence nanoma ngabe kuphi ufakazi abanabo bablethe ngaphambili ukuze umsebenzi uqhubeke ngendlela. Uthintwa umasipala ukuphawula ngalezi izinsolo ezivele kule audio oyinhloko kumnyango wezokuxhumana umnomzane uSifiso Zulu uphendule ngomyalezo wokuthi akekho emsebenzini nosuku namhlanje ngenxa yosimo sokugula wathi uzokwazi ukuthi aphendule ngosuku langolesithathu kulona leli sonto. Kuzokhomle ukuthi umasipala wakwaDukuza ungomunye wamasipala beANC la khona engakwazanga ukuthola khona u51% ngokhetho lango2021 lokho okwabe sekuphoqa ekutheni ivote namanye amaqembu amancane ukuze izokwazi ukuphatha lo masipala kanti neqembu EFF ingelinye lamaqembu avota neANC komasipala kulandela ukuqashuka kwegoda labo lomshado neqembu iIFP. Kudebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 ngiseThekwini. Asike sithishelele eitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukeli indaba ze1KZNTV nazo ezithizona ehamba phambili. Izinguquko Kumkhosi Womhlanga inhlokomo ukuvula umgwaqo kanti abazali bavala isikole eMgungundlovu. Ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uhambele endaweni yaseCreighton nogweno seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal nokuyilapho ke lo mnyango wethule khona kuhlelo lokwakhiwa kwezindlu ezingama300. Unkosi ke ekhuluma nezikulo ndaba uthi ke basezihlelweni zokuthi ke bakhe izindlu kuso sonke isifundazwe ukuze ke kuzuze labo abaswele.
Umnyango wezokuhleliswa kwabantu KwaZulu-Natal oholwa ngqongqoshe uSipho Kumkhosi uphinde-ke wahambela endaweni yase-Creighton, Herigwala, maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal ngaphansi kohlelo lokwethulwa kwezindlu ezingama300 ezizokwakhiwa. UNkosi-ke ehambele kule ndawo uthi-ke ukuhambela kwabo bahlose ukuthi-ke behambele sonke isifundazwe saKwaZulu-Natal ukuletha intuthuko njengoba-ke bebheka zonke lezi ndawo ezingakaze zakhelwe izindlu. Sifikile-ke la sizothula izindlu nakhona njengoba sikwenza kubo bonke omasipala. Nike ningakhohlwa ukuthi lento esilwe siyiphindaphindile ukuthi yini izindlu zakhiwe ngoba sekungene uhulumeni kaANC. Niyakhumbula umqulu wenkululeko sigijima ngawo kwasayinwa inkosi uLuthuli njengoba sigijima njengalokho futhi-ke seyinyathelweni eziqalwe ubaba uNelson Mandela owasho kwacaca ukuthi kuyothi mase singenile kulombuso bese senza isiqiniseko ukuthi sakhela abantu bakithi izindlu ukuze bahlale ngokunethezeka impilo yabo ibengcono kubo bonke abantu. Sake njengoba sikulo masipala lo siqala ngalabo abaswele kakhulu sibakhiphe endlini zothayela engaphephuka noma yinini sibakhiphe endlini zodaka ezingawela kubona noma yinini. Labe singakafiki kubona abazi kahle ukuthi uhulumeni weANC uzofika kubona. Asikhethe umuntu futhi asingenike thina njengekwezepolitiki ukuthi ngeke sikunike ngoba ukuthi nokuthi kodwa vese phela abantu bathembe thina njenge-ANC. Imeya uMasipala wesifunda Herigwala ithi-ke lolu hlelo selibasize kakhulu kule ndawo. Silibona lusebenzela kahle kakhulu ngoba lusho ukuthi ukuxhumana njengoba kuthiwa one plan one budget. Iplan le yenziwa yithina komasipala ekuthiwa iIDP la abantu befaka khona yonke umqulu wentuthuko odidiyele bese siyawuchanela uye phezulu ngokwebudget ya National Treasury Provincial Treasury kuze kube kuzofika kwilocally bakwazi ukuthi bahlengahlengiseke ukuthi siqala kuphi siyaphi. Ongomunye kwabahlomule ngendlu kule ndawo uPhumzile Dlomo uthi-ke sekubuye ukuzethemba kuye njengoba-ke ube yinhlekisa emphakathini abanye bemhlukumeza ngenxa yokuthi-ke uhlala endlini engekho esimeni nezingane zakhe behlukumezekile esikoleni njengoba-ke bezidelelwa yingane kodwa-ke uthi njengamanje nje besethole indlu esesimeni uzizwa ebuyela ukuzethemba futhi-ke ukholelwa ukuthi-ke naye usefana nabanye abantu. Hayi bandla ngijabule kakhulu nje jabule nje futhi ngizake ngena ke sonto nje manje ngiqale phasi ngisonte ngikhululeke ngoba ngiyazi akekho umuntu oseza ngiyeza ngithathe kancane sebeyazi nami ukuthi ngiphume endlini esile right sengizahlonishwa ngihlonipheke bengiyinto nje nezingane zami noma umntana ameke wathi chwi sami wehla hambe kwana lophushana kusho ukuthi ke hayi bengingavumi bengisho ukuthi hayi bengibodla igazi kwamina ngokuhlupheka kwami ngoba bengibona ukuthi ngithatheka kancane nje mongithinta nami ngithi bengihleli kanti ngingaphumi ngisho ukuphuma ngenze show ngoba bengibona ukuthi hayi bandla nje. Njengoba-ke kungasasele insuku ngaki ngaphambi kokuthi kuqala umhlangano wobumbano lwamazwe amahlanu kuyi-Brazil, Russia, India, China kanye neNingizimu Afrika owaziwa nge-BRICS, ithimba lezindaba le-1KZNTV libe nengxoxo-ke nomhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase kongahle-ke kulindeleke kulo mhlangano. Kwinkulumo yakhe kuShamase uveze ukuthi-ke kubhekwe kakhulu amasu i-BRICS engaqhamuka nawo ukunqinda-ke iMelika amandla omnotho ukuze-ke ingeke ibhozomele onke amazwe omhlaba. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamase uthi-ke ukuboshwa kamengameli wezwe laseRussia uVladimir Putin uma ebezogcina ingxenye ye-BRICS Summit okuhlelwe ukuba ibanjelwe kuleli mhla zingama-22 kuya mhla zingama-24 kwephezulu bekuzobe kungekho emthethweni kanti bengadalela neNingizimu Afrika isigcwagcwa kumazwe adlelana nawo kwi-BRICS. uShamase usho kanje njengoba kungasasele insuku zatshwala ngaphambi kokuba kuqale lo mhlangano walamazwe. Uma ngabe umholi walelozwe efika la eSouth Africa sekuthiwa akaboshwe ICC fana aboshwe uma eze ngokuthi umongameli walelozwe. Manje lapha eNingizimu Afrika amazwe eBRICS iSouth Africa nje ihost kodwa akusiyona into yase South Africa le into yeBRICS yamazwe amahlanu ukuthi nje phela inhlanga bahlanganela eNingizimu Afrika kodwa manje uza lapha njengemember yeBRICS kwiBRICS Summit ongasiyona iNingizimu akusiyona iNingizimu Afrika iBRICS ukuthi nje South Africa ihost lokho bekuzoba nomthelelo omubi kakhulu uma bezofika lapha bese boshwa eNingizimu Afrika njengoba bese ngishilo iRussia bengaphakimbi njengoba beshilo umongameli nanokuthi bekhona amazwe eBRICS mhlambe bezoyiduba iNingizimu Afrika ikhishwe.
uShamase uthi ke ukubhekwe ngamehla abomvu kulomhlangano walamazwe ukudingidwa kwamaqhinga okuguqula isimo somnotho emazweni angaphansi kweBRICS ukuze ngeke bhozonyelwe yiMelika. Okunye futhi esingakubheka lapha kule summit ukuthi bangenza kanjani ukuthi bangalokhu bebhozonyelwa yidola laseMelika ukuthi makuneyinkinga emazweni omhlaba bese bethuswa ukuthi ezomnotho zakhona bazoyinciphisa noma bazoyiwisa phansi ngenxa ukuthi baqhathanisa nedola. Imali zamazwe omhlaba abafuni abaholi beBRICS ukuthi ancike emandleni edola laseMelika ngoba lokho bakubona sengathi khamisana nepolitiki khamisana nokuthi iMelika ifuna ukubhozomela umhlaba uphathe wona yodwa. Phakathi ke kokunye athe wakubalula uShamase izindlela zokubambisana phakathi kwalamazwe kwezempi njengoba kuzokhumbuleka ukuthi kabanakho ukubambisana uma kukhona izwe elihlaselwayo. Okubalekile esibona sathi mhlawumbe bazokudingida ukuthi makhulunywa ngokubambisana ngokwezempi ngoba manje njengamanje kuseyi-loose alliance le uma ngabe iRussia ilwa neUkraine lamazwe lana awakwazi ukuthi angenelele nawo ahlanganyele iUkraine ngoba elekelela iRussia. Kanjalo uma iSouth Africa kuthiwa ilwa neMozambique awakwazi lamazwe ukuthi angenelele. Inkinga ke lo abafani bona ne alliance leka Bismarck ngaphambi kokuqala kwempi le yokuqala yomhlaba lapho kwakuba khona ukubambisana kwakhiwa ivumelwano kwamazwe angamadlela ndawonye ukuthi makuhlaselwa wena kube sekuhlaselwe nami futhi ngokufanayo lokuthiwa iautomatic attack, an injury to one is an injury to all. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Miyeni empangeni. Ubonge wanconcoza umphakathi wakuWard 7 eMabhumane ngaphansi komasipala eAlfred Duma njengoba imeya lomasipala wesifunda uthukela inkosi intando yenkosi Shabalala elungiselekele umphakathi amanzi. Lo mphakathi ubusuhlaleke izinyanga ezingaphezulu kwesishiyagalombili ngaphansi ke kwencindezi kwantuleka kwamanzi kanti ilunga lomphakathi ubusiwe Gumede uthi ke kube njengombani ukusebenza komasipala wesifunda uthukela. Libuyile ithembe emphakathini waWard 7 ngaphansi kamasipala Alfred Duma njengoba ompompi bakulendawo sebesebenza. Ubusisiwe Gumede uthi bayajabula njengoba amanzi bese bewabanga nemfuyo. Angazi ngijabule kanjani ukuthola nje amanzi. Mina lapha kwami ngiyokha amanzi ngiwakha emfuleni kuyakhuphukela kunomqansa iBP baphezulu kakhulu mangibuye ukuyokha amanzi. Njengamanje ngijabule futhi okwesibili bese kwenzeka ke phela qiniso lihle nje umndaba ezithamtshengisa. Bese sibanga amanzi nenkomo lawa ade siwasha ngawo futhi besiphinde siwaphuze futhi beyingasekho into ebesizoyenza ngoba bese sibona isikhathi eside kakhulu. Mina sasagcine ngomhla ka3 January amanzi angikhohliwe kusekhanda kumina lokho kuze kube namanje. Sibonga ukuthi kube njengombani ukusebenza kothukela ukusinikeza amanzi. Kanti elinye lamalungu omphakathi liveza ukuthi bakhe ikomiti kulendawo elizokwazi ukuxoxisana nomkhandlu uthukela. Le nkinga lesibenayo kusukela ngoJanuary kulonyaka uMasingana okuwukuthi ke siye sabona ukuthi le nkinga le isikhungethe kakhulu ngendlela ukuthi asisakwazi kwenza lutho ngoba phela amanzi ayimpilo yomuntu umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Sabe sesibona ukuthi asihlangane siwumphakathi sihlangane ndawonye sibonisana ukuthi yini into esingayenza ngaphandle kokuthi siyobeka amatshe emgwaqweni. Sabe sesiphuma nesisombululo sokuthi hayi asikhethe ikomiti sibe yikomiti elisizolenza la sikwazi ukuyoxoxisana nomnyango lapha edolobheni. Nangempela ke sakwenza safike sadibana no Babukhoza ukhansela akasithathela phezulu kakhulu saphinde saxhumana nomeya hayi basithathela phezulu impela bakhombisa ukusisiza kangangoba emva kwesonto nje sikhulumile nabo basitshela ukuthi basiphendula bathi hayi bazoyilungisa lento basahlanganisa ngenxa ukuthi phela khona ezinye ingxaka bebenazo. Lenkinga ngathi bayixazulule nje ngo2 days. Ube sedlulisa ukubonga kumeya wesifunda ngokusukumela phezulu ukulungisa lolu daba. Sicela nje ke ukubonga kakhulu indlela abasithathe ngayo. Sicela sengathi singaqhubeka sibambisane ngaleyo ndlela. Nanokuthi ke iMabhumane Ward 7 Working Committee izimisela ukuthi ikwazi ukuthi ivale
lamalika akhona la singakwazi ukwavala ngaphandle kokubheka okuthize sikwazi ukubambisana ukuthi konke sikwenzayo sikwenze ngokubambisana njengomphakathi. Kanti imeya lomasipala inkosi uNtando yenkosi Shabalala ugcizelela ukuba abantu beqikelele ukuba bayawagada amanzi. Njalo ngenyanga sispend imali between 5 and 7 million yokuklina nje amanzi. Manje ke lamanzi mase siwaklinile asikwazi ukubenze siwayeke avele nje amosheke. Fanele abantu balekelele ukuthi kungabikho ngisho elincane iconsi elizolahleka. So uma ngabe kudinga ukuthi bafaka ama thread tape nabefaka impompi abawafaki. I thread tape nje ilade silungisa khona i2 ukuthi nje amanzi angavuzi kodwa sifica amanzi evusa. Bajabule bona bathi amanzi sesiyawathola ubheka yaphuma empompini kodwa khona amaningi amoshekayo ngoba lesikhathi uyivalile wena impompi usunawo amanzi uwafaka endlini but lawa avuzayo ngenxa ukuthi awukazange ukufaka ama thread tape ngendlela efanele azoloku evuzile 24/7. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemnambithi. Asike sithishelele etolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Izinguquko Kumkhosi Womhlanga inhlokomo ukuvula umgwaqo kanti abazali bavale isikole eMgungundlovu. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.98 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 24.9 maqhathaniswa nopound waseBritain libo 20.77 maqhathaniswa neeuro lase-Europe igolide lona $1,914.90 ounce wolongahluzwe wona $86.81 umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Emva kokuqinisekiswa esikwatini samabhokobhoko esiya kwi-2023 Rugby World Cup uSiyakolisi uthembisa ukuthi ke iqembu lakhe lizofela ke enkundleni ukubhala kabosha umlando eFrance. Umlando ke ufunwa ngezikakolisi ukuba ke iqembu lesibili emlandweni ukunqoba kabili kulandelana isicoco somhlaba nokuba ke ngelokuqala ukusinqoba kane. New Zealand kuphela ke esike yasinqoba yasivikela lesi sicoco yiyo ke namabhokobhoko kuphela abasasinqobe kathathu ngokwehlukana. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke ziyagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nabahlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisala kahle emakhaya.